الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون. السلام عليكم. Bafowethu, kwesinye isikhathi ubojabula uma ngabe isibongo sakho noma igama lakho ulilandela. Ngiyabonakala kahle? Sondela kancane. Right. Igama lakho ulilandela. Uma ulalela ke ibongo zakithi zithi umthiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlahla. Umagizagiza, umavungama, umakhabaluthuli, umakhabanothuli. Ushandu owakha ngomqangabhodwe abafokazane bakha ngotshani. Thina-ke benyathi emnyama kaNsele, igumbu lamagwala, uShando waphakela iy'nyoni njengoba nimbone ey'phakela nje. Zase zimbonga iy'nyoni zithi chiyo chiyo, shutha la engiphakela khona iy'nyoni. Ya, babone la, babone la, yonke le ndawo. Bese uyashifta kancane ngivele phela. Babone ukuthi ziphakelwa yimi uqobo. Hey, ibongo zakithi-ke lezo. Shesha kancane mntanami. Ya. Shando owaphakela iy'nyoni zase zimbonga zithi chiyo chiyo. Yimi-ke loyo, kusuke kukhulunywa ngami-ke. Kusuke kukhulunywa ngami-ke, kukhulunywa ngaye impela. Umancengeza kakhali. Umashibha. Umgabadeli owagabadela inkundla yakwaBulawayo. Sakhulunywa ngathi njalo. Ushuthe la mntanami babone ukuthi ngiyayiphakela ngempela. Ushuthe la babone ukuthi ngiyayiphakela ngempela iy'nyoni. Zofika zizodla bese ziyabonga. Zithi chiyo chiyo. He. Awuboni-ke. Awuboni-ke. Shando waphakela iy'nyoni. Zase zimbonga zithi chiyo chiyo. Wena Shandu uthiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlaka. Lalela-ke mfowethu, umdali uthi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kulokhu engibapha kona bayapha nabo, njengoba ungibona nje ngipha iy'nyoni. Umdali wami othe nami uma sengikhiphile esikhwameni esengiphile loyo 20 rand loyo, bese nami-ke ngiyiphakela iy'nyoni zakhe ngoba nazo ziyakudinga ukudla njengoba nami nawe, njengoba nami nawe sidinga ukudla. Ngiphakela zona-ke bafowethu, ngilandela-ke iy'bongo zomkhulu. Ngilandela iy'bongo zomkhulu ukuthi njengoba nje kuthiwa Shandu owaphakela iy'nyoni, zase zimbonga zithi chiyo chiyo. Yithi-ke omakhabaluthuli, yithi-ke omagwazaphindele, yithi-ke omagizagiza, yithi abenyathi emnyama kaNsele, uShandu kaNdaba, uNdaba ozalwa uSontshikase, uSontshikase ozalwa-ke uMpangazitha, uMpangazitha-ke yena bese-ke ezalwa uMageba. Hhayi, bengithi angisike elijikayo nje mfowethu. Yeke Shandu, inkosi ayiqedwa, zinqunywa amakhanda yekwe. Nginithanda kakhulu ingane zakwethu. Engathi-ke nani ningasibona-ke isibonelo esihle ukuthi ngempela ngempela umdala uthi nawe Uma ngabe wenza kahle, uyiphatha kahle, uyokuphilisa njengayo inyoni le. Inyoni ayisebenzi ndawo, kodwa umdala uyayondla mihla namalanga. Kodwa khona into okufanele uyazi, akayondleli esidlekeni sayo. Kufanele ukuthi iphume esidlekeni, ihambe indize ize la kwaMbatha. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ifike ikuthole ukudla njengoba ukubona nje. Kusasa mawufuna ngikushuthele ngizokushuthela kusasa. Kuyobe ku-clean la. Kumanje nje solala ku-clean ngoba kumanje zibhizi ziyathiyoza nje zingibhekile. Zithi hawu usuka nini undaba ezitha. Sizokhona ukuthi nathi bese sigcwalisa izisu. Bese simbonga sithi chiyo chiyo. Angibongeke ingane zakwethu sengathi umdali angasipha amandla asiphe umqondo ukuthi singagcini ngokucabangela izisu zethu kuphela kodwa sicabangele nezinye izilwane zakhe ayidalile. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuka habibuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka habibuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anta almusta'an wa alayka albalagh wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Right, right.